futhi mina ngiyayala angixabani nobaba wabantu angimazi kodwa mina ngikhuluma nabazukulu bakhe manje abantu abahlala naye ekhaya emndenini ukuthi nimkhuze baba ngoba ukukhuluma lento akayazi iyomfaka enkingeni especially lento yakwashembe ngiyayazi kunabantu engithi noma ngikhona lapha kubaba bezonikela ethi uzocelela umkhulu wakhe umkhulu wakhe wantshotsha imali yengane manje bambone eqhubha ibhali isisu singaka manje mfundisi mawufuna ukuhlekisa ngamabanye amabandla lento izokubanga ukuthi kuhlekwe wena nimchazele ngoba kusasa uyothi sisuka nje evuke njalo ngomsombuluko olesibili afika shumeze nje itulo kuthi makuyisonto efika uvula iBhayibheli esontweni engaliboni lishoniphi kanti yena usuke wathinta ezinye indawo ezirong engafanele ukuthi ayithinte ngicela nje baba namhlanje umdala kunami ngiyakuhlonipha futhi angifuni ukulwa nawe ngengizingithuke awunake inkolo yakho ufunda iBhayibheli angicabanga ukuthi lento oyikhulumayo ayikho eBhayibhelini wena yakha abantu ukuthi abaphenduke bakhonze lo ufuna ukuthi akhonze hayi wena uthi usaqhamuka uhlulela leyo nto izokuvimba ezulwini mawuthi nje olhanya oshembe ngayibangena ezulwini mawufica sesiphakathi ke thina ke wena usungale ngaphandle sothini kuwo okokuqala nje ilizwi lokhuluma ngalo uzange uye kimi mhlawumbe ngabe kukhuluma mina ngoba mina ngisuka kwaIsrayeli ngisuka ethuneni likaJesu mina ngangena mina ngafica abanye abamhlophe bekhuluma nethuna likaJesu uthi wena abantu abakhonza abantu abadala bakhonza uSathane kusho ukuthi wena uzalwa uSathane khula baba umuntu omdala ngizokukhulisa namhlanje mhlawumbe laba abanye awuzobabona bengangawe noma bebakhulu ngomzimba uzobona ngathi bakubangisa isikhundla sakho tshena abantu baphenduke bebe ngamapostoli nathi uzosishumayeza sila sifike siphenduke usifundise ngeBhayibheli nangoNkulunkulu ungathi usuka ungena indaba zasemzini yabantu njengomuntu ohamba ethekela uyabo mawuthi kuyakuhlula lokho thatha amageji yolima noma ngizothetha namakumkana akho lengakini Eastern Cape la osuka ngakhona noma izinduna zakho uyabo awufanele nani nokuba induna baba sengathi nje ungaba iphoyisa lenkosi nakhona sengcono manje ngoba khona ukubalekela abakwenzayo ukuthi uyabuza umthetho angazi ngakufanisa noma nengane noma nenduna yaseplazini nakhona futhi ihlelekile induna kusho ukuthi nje ngabe ngathi mhlawumbe yini induna yalezinto ezikhala lapha induna yamaxoxo ngoba manje lento le baba ngiyakuyala angikwazi nawe ungazi angixabani nawe mina ngikhuluma nabazukulu bakho ngoba kuyacaca ukuthi nasebandleni lakho awuyiphethe kahle awuhloniphi uzothi ena lapha nesontweni lethu kuyelwa nje abafazi ukuthi kuyothe kobekwa ibhentshi ukhetheke umfazi uhlushwe yini wena uyingani khona nawe uyokhetha uyabo wena mawufuna ungena kwaShembe gqoka umNazaretha siyokwemukela thina ngoba udukile sifuna kuphela ukuthi sikuqondise sikufundise mina ngifike kwaIsrael baba emfundisi wase apostoli ngafika kwaIsrael kunendawo umhubhe ufike uyumhubhe nje le ndawo ngangena kuyo mangidlule eGolgotha ungena kuyo eGolgotha bese uya lapha okuthiwa eJericho lapho kuthiwa kwawa khona indonga zeJericho ngafika mina ngayibamba ngelungano ngezandla lapho kufike kuthandazwe khona ugqokiswe lesi sigqoko uza kulomhubhe lo mawusufika sizongena la kunethuna khona likaJesu ufika ungene kulomhubhe kuneminyango ngaphakathi indawo iyodwa ihole elikhulu kuphela kunamapassage eminyango lapha kukhona amaBaptist kukhona amaChrist kukhona amaRoman kukhona yonke inhlobo amabandla ngisho iyona kusho ukuthi ziyona pha Zion kukhona ngisho thina impela makuthiwa nje Nazareth Baptist kusho ubani lokho angithi kokusho kithi yabo manje mina baba ngiyakukhulisa angifuni ukukudukisa mina angikhulumi futhi nawe ngoba mhlawumbe abanye abangangawo mabekutshena uzobaphikisa mina ngikhuluma nabazukulu bakho umndeni wakho nezingane zakho ozoyishiya kwenkulu ingxaki nawe futhi lento oyikhulumayo iyeke ngoba kusasa uzoba inhlekisa ngiyayiphinda futhi lento kokugcina sengiyavala uzovuka njalo ekuseni kwesinye isikhathi
uhambe ushumayela iy'tulo abantu futhi ngesonto uthi sebekhona abantu ufunda iBhayibheli liphele ezandleni iBhayibheli ungaliboni usubuka ngabantu kenjalo awusacabanga wena ukuthi uthinte lapho kungafanele uthinte khona. Uyabona nje futhi hey baba ngiyacela uyabona uma udlalela ekuhluleleni uphinde udlalele nakulezi inkolo esikuzo ayi baba Nkosi yami usugibela endlini yesonto amakhulu ethandaza ngiyacela isiqale kusenzima kabi lento yakwashembe ungadlaleli uyumlilo.